Kuzomele ngitshele uZimzi. Zimzi. Zimzi. Hey. Lento iyaphinda mos. Vele, good boy, uyakhumbula. Impilo yakho iyaziphindaphinda. Kumele uthole leya ring back ukuze uzoba normal. Misikise-ke. Kuzomele ungiboleke umzimba wakho ngizokwazi ukukubhekela yona le ring yakho. Ayikho enye into ozoyenza. Okay. By the way, ayikho into engiyenzayo ngaphandle kokubukela ibhola. Enza okumele ukwenze. Okay. Kumnandi ukuzibona ukuthi nginjani. Angikwazi ukusukuma. Angikwazi ukusukuma. Why? Azange ngaba umuntu. Kuzomele ukhase njengomntana. Okay, ngizozama. Ya. Ya. Manje hamba ngibone. Ya. Ya. Angikwazi ukukhuluma ngalo mzimba. Zama Zimzima, zama. Sengiyakwazi ukukhuluma. Ivoice yami izwakala kahle. Yeah. Faka ama-specs. Amehlo wakho awekho right. Good. Wenze kahle. Kuyanuka la. Kuzomele ugeze. Iya endlini akunamuntu. A few moments later. Njengoba sengigezile nginuka kamnandi. Kuzomele ngenze lento engikuthembise yona. Ungajahi. Kuzomele ngikufundise ukuziphatha njengami. Okay. Ya, lalela. Zazi ukuthi ufuna ukuvela kanjani ebantwini. Okay. Zinake ukuthi uvela kanjani. Okay. Iba umuntu okhuluma izinto ezinhle. Zibheke ukuthi uthini ngemicabango yakho. Okay. Funda ukukhuluma nabantu. Cabangela le ndawo osuke ukuyo. Khombisa ukuziqhenya. Uhlale ugade isithombe sakho. Okay. Ngathi khona umuntu ongenayo. Yo, umngani wami ngamgcina kudala. Mamukele. Angazi ukuthi ngenzeni Master Shaw. Kulula, wena mamela mina. Mamukele uvuleke. Menze aphephe. Hayi bukahle semzini. Buza imibuzo ngemibono yakhe. Ya. Iba neqiniso. Iba nguwe. Chazeka ngaye. Buza ufunde ngaye. Mazi ubheke izinto enifana nazo. Naka yena kuphela. Mbone ngaphakathi. Mamukele ngokuphelele. Mulalele ngengqondo nangenhliziyo nangezindlebe nangamehlo. Danko Zimzim. Umphathe kahle. Sekuyisikhathi sokuthi ngithole ukuthi i-ring yakho ikuphi. Master Shaw, kuphi?